Tithi kwathi ekhasi nobusuku beva umsindo kuthi nayi le ndvodza iyeta. Seyikhona. Lithi beva indoda yamandla. Indvodza yemandla. Yeah. Beva kuyahusha. Beva umoya. Ngokuzwa. Ngekuva kwabo. Oh, Lithi bavuka. Hayi indaba inalokuzwa manje. Inkinga isekuveni. Uma utawuva lemvo. Ey, Oh. vani lemvo yasimakade. Hayi, izwa. Yekela kwama uvele letinye tinto ake uvele into yaNkulunkulu. Lithi uma bayiba beva, lithi bavuka bakhanyisa. Yeah. Bakhanyisa tibani tawo. Yeah, lezi ezinamafutha. Leti nemafutha ngabe unawo yini? Oh. Umnyaka lo mngaka ushukushikaneka le usuku nemini. Ngabe siyavutha yini lesakho sibani? Uvani wena? Ngabe siyavakala lesakho sibani ukuthi khona lokukhona yini? Oh yeah. Hayi. Amandla phezu kwamandla. Asekuveni bhuti Prince. Hayi amandla phezu. Uma utawuva lento itawuphila. Uzokholwa. Yeah. Uzokholwa. Uma utawuva lento. Yeah, ngoba lokukholwa kuvela lapha ekuzweni. Yeah. Yeah. Uyibona leli mbotho uma ithi ngekufa kwenkosi uZiya. Yeah. Kunento le wayiva. Yeah. Uyiva ekufeni kwenkosi uZiya. Kunebandla labaphendukako. Batshintsha izinto. Kuntshintsha, hey kuntshintsha ngisho nalo longa. Hayi bhuti Prince bekuyini lo? Oh. Ah ngoba ngempela ngokuzwa Kunemandla. sakholwa nje Yeah, salandwa satshintsha. ngamanye amazwi Yebo, akhulunywa kithi. Yebo. Salandwa. Uma sabuya. ukhumbula kahle bhuti Prince la walandwa khona. Oh. La usuka khona uma ukhumbula lemveni le. Yeah. Kungabathi uma ngiqabanga emuva iyavuka indumiso. Ivuswa yini ngulelivi?